Singomakhanya siyakhuleka eNdlunkulu, siyakhuleka kwingonyama yamakhosi Silo esihleli esihlalweni inkosi uMisuzulu kaZwelithini. Siyakhuleka Ndabezitha. Sicela ukwenza le video ngokwazi ukuthi Ndabezitha ama-video ethu esiwenzayo uyawabuka Ndabezitha, uyawulandela u-social media, isikakhulukazi i-account yethu Singomakhanya. Le video ke Ndabezitha iqonde esihlalweni nje ngqo kuwe Ndabezitha, njengoba sibheke nje kumhla ka-22 kwephezulu la khona kuzobe kunomgubho laphaya eSandlwana la kugujwa khona ukunqoba kukaZulu enqoba amankengane emandulo ewanqobela lapha yana eSandlwana, okuyimpi eyaduma kakhulu ngokuthi impi yaseSwandlana, ibutho lala liholwa khona ingonyama uCetshwayo kaZulu. Ndabezitha ngithi angikudlulisele le video ngokukhulu ukuzithoba Nkosi yami, njengoba nje uza lolu suku la ngomhla ka-22 siyazi ukuthi Ndabezitha ujwayele ukwethula izipichi ezinohlonzo futhi ezinamandla. Besicela ke Ndabezitha siyisizwe sakho Nkosi yami, naku sibhekene nenkinga yama-illegal foreigners, naku sibhekene nenkinga yezigilamkhuba ezingene kuleli likaMthaniya ngokungemthetho zazo violator yonke imithetho yesizwe kanye neye South Africa, bayiviolator yonke. Abagcini lapho Ndabezitha bayadelela, bayeyisa isithunzi sesizwe, bayasithatha njoba sinjalo basiphonse emgqomeni kaDoti, bathi angeke bezwe ngoZulu bona. Basho isizwe Ndabezitha sakho esihloniphekile, esihlonishwe emhlabeni wonke. Zithi igilamkhuba, igebengu eyingene la ezweni ngokungemthetho, eziviolator izingane zethu, ezigila yonke imikhuba yobugebengu, zibamba abantu inkunzi, ziskema abantu, zidayisa ama-drugs, zidlwengula izingane, zenza human trafficking. Namhlanje zenza izipichi lezi gilamkhuba, ziyadelela, ziyashuthwa, ziyaposta ko social media, zichanasa phezu kwamakhanda esizwe, ziyadelela, zisigibele emakhanda. Ndabezitha besicela suZulu ukuthi sicela usinikeze umhlahlandlela, sinike Ndabezitha ama-directives ukuthi senze njani. Besicela nje Ndabezitha isinqumo esiwunqamlajuqu, ngoba Ndabezitha asibasabi labantu Ndabezitha. Siyafisa nje ukuthi imbube engathi ingavele nje mhlawumbe ikhipha umthetho ukuthi asikhwele phezulu kwabo Ndabezitha. Siyafisa impela Singomakhanya Ndabezitha, ngoba asikwazi ukudelelwa yilabantu ngalolu hlobo abasidelela ngalo. Besicela Ndabezitha ukuthi usinikeze nje i-go ahead Ndabezitha, ngoba sivivile, sifuna ukukhwela phezulu kwabo Ndabezitha, sibakhombisa ukuthi akusanganwa la kwaZulu, akusanganwa nje la kwaZulu Ndabezitha. Ngiyaxolisa Ndabezitha mhlawumbe makhona amagama anane enhlabathi, kodwa Ndabezitha ukucasuka kwethu siyisizwe ngenxa yokubuka Ndabezitha isithunzi sethu sizothathwa izigebengu, isithunzi sethu sizongcoliswa izigebengu. Sicasukile, sidiniwe Ndabezitha, silinde izwi elilodwa Ndabezitha oyolukhuluma mhla ka-22 zivele ikhale Ndabezitha. Silindile Nkosi yami, silindile Ndabezitha, ngoba manje nami nje la ngakhele khona Ndabezitha sengiyazi nje ukuthi ngiyoqala ngenze njani Ndabezitha. Wonke umuntu Ndabezitha ulindele Ndabezitha, sicela usinike ama-directive ukuthi sibenze njani lezi gilamkhuba zezigebengu ezidelela ngalolu hlobo la kwelikaMthaniya Ndabezitha, ezweni lakho. Ezweni lakho Ndabezitha kungena igilamkhuba, ziyantshontsha amasela, ayadelela, ayeyisa, adlala ngezingane, enza yonke imikhuba le Ndabezitha. Siyacela
Nkosi yami siyakhothama esilweni sethu esisithandayo nesisihloniphayo sithi Ndaba Ezitha izwi lakho oyolikhipha mhla ka-22 siyohamba phezukwalo. Siyabonga ke Nkosi yami, sithemba ukuthi lo myalezo uzofika kuwe Ndaba Ezitha ebese uconsidera ngomhla ka-22 ngempela sisizwe ispeech esidirection yokuthi njengesizwe senze njani kule nkinga esibhekene nayo yama illegal foreigners. Siyabonga Ndaba Ezitha. Bayede singomakhanya sithi ama foreigners ama illegal foreigners nina nilonithi awahambe nidlala ngawo. Mina ngithi asiwavuleleni ibhizinisi ama illegal foreigners. Siwavulele ibhizinisi lokuthi siwathuma yosithengela uphuthu. Yeah. Angeke ilunge lento. Labantu badinga ukuthi sivele sibavulele ibhizinisi lokuthi bathenge nje uphuthu kube ukuthi basithengela uphuthu. Uyabo? Bafice nje be-10 ubathume kanye kanye uthi hambani yongithengela uphuthu. Uyabo? Bahambe bayothenga uphuthu wenze sure ukuthi akekho salayo bahamba bonke bayolithenga uphuthu. Lento yama illegal foreigners ifuna kube nokuthumeka uphuthu phakathi kube khona oyothenga uphuthu. Thina singomakhanya ngeke singene lentweni ngoba nilonishumayela nilonimemeza nimemezela lana ungathi ningamaqembu ezepolitiki. Nilonikhankasa la nikhankasa lento unqamla juqu idinga ukuthi labantu bazanyelwe umsebenzi wokuhamba bayosithengela uphuthu. Finish nje labantu ngoba basuka la besuka khona bethi bahluphekile. Uyabo? Ba violate imithetho yezwe lethu. Thina sibe singakaze si violate imithetho yamazwe abo. So asibawelcomeke ebese siyabathuma ukuthi abayosithengela uphuthu. Lento ifuna ukuthi ibe nophuthu olithengwayo phakathi ukuze isheshe icace ukuthi iyangakephi ngoba nilonishumayela la nimemezela nenza izipitch lana anginazi ukuthi nenzani. Anginiqondi nje mina. Angiqondi into yethu. Thina kwaZulu asikhulumi kakhulu. Ngokwazi kwami nje uZulu akakhulumi kakhulu. Mina ngiwazi lo Zulu osupepereza kangaka mina. Engazi ukuthi iLimpopo. Hayi. Lo Zulu opepereza kangaka engathi iLimpopo. Hayi. Mina ngazi ukuthi kwaZulu makuneyinkinga kuvele kuxoxwe nje yabona kuxoxwe kube khona ozohamba yothenga uphuthu kusheshe kulunga izinto isheshe iqonde izinto. Uyabona? Ukubone nasematekisini mangabe kuneyinkinga kuba khona ohamba ayothenga uphuthu. Uyabona yonke nje indawo kwaZulu makuneyinkinga nakwezepolitiki makuneyinkinga kuba khona othumekayo ukuthi ayothenga uphuthu. Enjani lenkinga enenza ukuthi nivule imilomo nikhulume kangaka? Kanti akukho la kudayiswa khona uphuthu kuthunywa abantu bayothenga uphuthu baye kuzosijwayela kabi la ezweni lethu. Yabo? Singomakhanya nje sibuka nje ngaleyo angle lento ukuthi iyalidinga nje uphuthu ukuthi nje kuqalwe phansi nje kube nendlela nje ezokwenza ukuthi angeke nibakwazi ukuthi bathumeke ongcono bayosithengela uphuthu kube ukuthi ke indlela esibawelcome ngayo iyona leyo ukuthi sizama ukuthi bazama ukuyosithengela uphuthu ngoba bafuna amathuba empilo nabo Nkosi yami. Balambile bafuna amathuba empilo azame ukuthi sibathume nje uphuthu bahambe bayosithengela uphuthu Nkosi yami. Iyona ndlela ezosolva indaba yama illegal foreigners asijwayela kabi la ezweni lethu asingenisela ama drugs asidlwengulela izingane enza wonke amasimba lawa kodwa luvuthiwe uphuthu. Why bangathunywa uphuthu labantu ukuthi basebenze ngendlela yokuyothenga uphuthu sibathume nje uphuthu kube ukuthi nje lokishi thu lokishi bayathunywa thiwa bayothenga uphuthu. Wonke nje amalokishi nasemadolobheni kube ukuthi nje ubafica behlangene ubathume nje uphuthu nje. Bathume nje uphuthu nje. Uyabona? Bathume nje uphuthu nje.
Leyo mina engiyibonayo ezosolve inkinga ukuthi abathunywe bayosithengela uphuthu laba. Finish.